Ube mnandi ukudlula mina. Hey, you are really consistent with this question, hey? Umnandi ukudlula mina na? Mfowethu, phendula nawe, hawu. Inkinga. Ah ah, uyazi, phendula. Phendula umbuzo. Ndoda, kodwa ke wona ayikho into engakhuluma. Ngitshele makamnandi, ngitshele makamnandi, ngikuyeke mawukuthi umnandi. Phendula, mfowethu. Ngikhulume nobani phakathi kwenu, mama yangu? Nguwe nale ndoda yakho, indoda yakho noma yini? U-right phela makayindoda yami, umuntu osiza ama-relationship akanje. Ungcono naye kunawe. Bathi isho if bayamnandi, isho. U-right. Phendula, umnandi nalo muntu owawulale naye okanye yimi omnandi? Ukhuluma ngobani? Abe ngikuchazela mina. Mamela-ke, Awukusho. awusungensim. Shuthi sibaningi la kuwe. Baningi kanjani ngoba phela uyazi ukuthi usho. Uyanginyanyisa, yezwa? Uyanginya. Azi into engizoyenza. Into engizoyenza, uzofike ngithathe amasaka nami lapho kini, ngibuyele ekhaya kithi. Vele ayikho nento oyikhiphela, ukhiphanga ngisho nekati elizodla amagundwane ekhaya. Ayikho into oyikhiphile. Bese ngisala nobani? Hayi, ngisahlanganisa phela nami njengendoda. Uhlanganisani? Yini ehlanganisa ulala nezinto ezingagezi? Hayi man. Yini ehlanganisayo? Akekho umuntu engilale naye mina. Uyanginyanyisa shame. Azi ubukisa ngami emphakathini. Ungabe ungibonile bengihambela kahle kanjani la ngaphandle, bangivimba abafana, bazongibuza ngawe, ngiyaphendula ngoba ngiphara sengiluze i-1000 ngenxa yakho, malilambane. Ngicela ubatshele into abahlukane nawe labo bantu. Sengiluze i-1000 ngenxa yakho, wenja sidwedwe, ngabe ngiyitholile le mali. Wothi malamba. Ulambile lo mfana vele. Hayi. Ngimodla nge-grant umntanami. Zokuphi i-1000, uhamba uthi uthatha ama-1000? Uyi-1000 ngokwakho. Hayi man, no. Ungayenzi leyo nto. Uyi-1000 ngokwakho. Hayi, uyanginyanyisa shame. Ngifisa abe ngiyakubona ukuthi usumuhle kanjani uma ngabe usuca. Uyanginyanyisa. Ngimuhle mangicasukile yani. Hayi, uya-try umjida shem. Uyanginyanyisa shame, uyanginyanyisa, uyangibhora. Lento engiyenza yona. Ba asimyeke. Hayi, uyangibhora shame. Hayi, uyangidina. Esizokudedela, mfowethu, siyabona uyahluleka. My sister, ufila kanjani? Like but ayikho into engiyifilayo. Lo mfana lo, like ngimthathe vele, like okay, ngimthathe kumfa. Yo, azin kuningi. Yeah. Yeah. Ku-right, like ku-right. Sengibonile ukuthi abantu vele baku-appreciate kanjani empilweni, like ku-right. Like I'm sorry about that. Ne? Yeah, kuzolunga, yeah. Sorry, ne? Yeah. Ube right, ne? Yeah. Guys. Yo. Dlamini. Dlamini, ukugeza. Ukugeza is to Ayithi ukugeza kuhlukene. Kuhlukene. KunokwesiXhosa, kunalokhu kwesiZulu. Uma uthi ngesiXhosa uyageza, which means you are stoked, disrespectful, uyageza. Then in Zulu ukugeza is to bath.